Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke ivideo sifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer news kuyona ke i-Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ovelayo ngamabhakabhaka kubekwa ukuthi i-Orlando Pirates ingase isayine umdlali from iStellenbosch FC laphana ke umthetheleli Mthiyane ogijima as i-defensive midfielder. I-Orlando Pirates kuthiwa ke lokho izokwenza ngenhloso ukuthi ke azolekelela lapha kwi-position yakhona ke eswini, njengoba ke sazi sonke ukuthi ke Orlando Pirates nomdlali ke wayo uSihle Nduli njengamanje uku-injury nokukhulekela ukuthi ke injury yakhe izomthatha ke cishe ke inyanga eziyisithupha 6 months singamboni enkundleni. Orlando Pirates ke impela lo mdlali ke imfunela khona lokho ukuthi ke athathwe njenge replacement yakhe ke uSihle Nduli. Iyona update engiphethe ke njengamanje, like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethela ke ama-transfer news kuyona ke i-Betway Premiership. Okwamanje ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.